Sanibona, phinde nginibikelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalolu mzuzu ngaleli hora. Sibonge nje ubaba ohlala ekhaya ezulwini, uNkulunkulu ngumnini mandla wonke, umdala wensuku, umsindisi, isihlangu, ithemba, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Bantu bakaNkulunkulu siphila lapha emhlabeni, siphila ngaye. Ngaphandle kwakhe singenze lutho, ngaphandle kaNkulunkulu siyizinto nje kuphela. Ngaphandle komdali wezulu nomhlaba ongubaba wethu, asinayo isurvival lapha emhlabeni. Asinakho ukuthola ukudla lapha emhlabeni, asinakho ukuthola impilo lapha emhlabeni, asinakho ukuthola ukuthula, asinakho ukuthola iqiniso, asitholi lutho ngobani asinaye ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, ongumdali wezulu nomhlaba, ongumlondolozi, yena wakhile kusithekeni kophezu konke, ongcwele kaSomandla, okhazimulayo ngaso sonke isikhathi. So ufanelekile ukubonga, ufanelekile ukubabaza, ufanelekile udumo, ufanelekile konke. Lapha emhlabeni kumele sazi bantu baNkulunkulu ukuthi akuyona yonke into elotshiwe encwadini engcwele. Not everything uNkulunkulu athanda ukuthi abantu bayazi ilapha encwadini engcwele. Ngoba uNkulunkulu uhleze ezembula, athanda ukuthi akwembule ngaso sonke isikhathi. Kufana noma if umzali ezoxoxela abantwana bakhe uthi hey yazi uzoxoxa isitori esiwukuthi namhlanje aphinde axoxe esinye namhlanje nangakusasa like for an example kudala ogogo bese sixoxela inganekwane babengaxoxa inganekwane eyodwa ngesikhathi esisodwa but wayixoxa le nganekwane namhlanje bese kuthi ngelinye ilanga uzophinda axoxe enye ngelinye ilanga axoxe enye because there are many experiences, there are many things ezenzakalayo eziguquguqukayo ezishintshayo. Njengoba ubaba uhlala ekhaya ezulwini ekwazi ukuthi ebone zonke izinto ezenzakalayo lapha emhlabeni, uhlalela ukuthi konke asekubona sekuguquko sekushintsho sekwenzeka aphinde azokudlulisela kithi uqobo. So we live in times lapho khona siphila nabantu abazitshela ukuthi ngenxa ukuthi into ayibhalwa ngeBhayibhelini hayibo kusho ba ukuthi iqiniso, kusho ba ukuthi kukanjalo. Bantu bakaNkulunkulu kuze sekuyisikhathi manje sokuthi sihlakaniphe. Sazi ukuthi uJehova usembulela konke ngesikhathi esifanele. Remember ukuthi uKristu wathini? Ngifisa uyi-emphasize kakhulu le ndaba. Wathi uKristu njengoba sengihamba senginishiya nomduduzi umoya weqiniso ozonifundisa konke. Uzonifundisa konke nginifundise kona aphinda nitshele konke okuza kwenzeka. Because ngalesa sikhathi kuningi okwangakenzeki. Kuningi usathana wengakakuhleli, kuningi amadimoni angakakuhlanganisi, kuningi imoya engakaphumi emkhathini engakaphumi ezihogweni ihambe iyosabalala iyosebenza ifuna izimpilo zabantu. But manje sesisekhathini zokugcina lapho khona sekwenzeka lokho. Amadimoni asephumile manje emkhathini, asephumile manje esihogweni, ayasebenza, ayangena imizi ngemizi, ayangena kubantu ngabantu. So sizothini thina sizothi because akulotshiwe la eBhayibhelini ukuthi amadimoni azolwa nawe ngenxa yokuthi ufaka imaskara. Ngoba nakho akulotshiwe yindaba abantu abaningi bafuna ukuthi yonke into ibhalwe ibe specific ngendlela abafuna ukuthi ibhalwe ngayo so that bezokwazi ukuyikhola. Naloko sawumoya wenkohliso, sawumoya okwenza ukuthi uthikameziseke, sawumoya okwenza ukuthi ulahleke endleleni khona ungeke uzulazi iqiniso, khona ungeke uzukwazi ukuthola ukuphulukiswa. Kusawumoya wamanga okuqambela inkohliso la izindlebeni zakho ukuthi hayi wena stick to your Bible kuphela, uma kungabhaliwe la eBhayibhelini ayikho leyo nto. Kunjalo iBhayibheli abantu abalifundi. Kunjalo iBhayibheli abantu abazi ukuthi uJobe 28 verse 28 uyasho uJehova uthi sorry uJobe 33 verse 14 and 15 uyasho uJehova uNkulunkulu wethu ukuthi ngikhuluma nomuntu esengijuleni bobuthongo bakhe ngifika naye elele ngifike ngikhulume naye because ngalesikhathi ulele ingalesikhathi unokuthula ingalesikhathi ingaxokozela lutho ingalesikhathi kungenamsindo kunengenalutho kunokuthula kuthe zotho lolo ingalenkathi usuku ukwi-attention level ke uzokwazi ukumlalela uNkulunkulu yonke into akayishoyo kuwena. Abantu abalifundi iBhayibheli abakwazi lokho. That is why athi umuntu hayi mina ngikholelwa nje Emaphushweni amaphupho enyonga amawongo wara besho zonke lezi zinto kanti uNkulunkulu usukhuluma. And in dreams bantu baNkulunkulu there are many things ezenzakalayo. There are many ziningi. Why? Because ungumoya wena, not inyama. Inyama isuke isilele kusuke sekuphila uqobo lwakho ke in dreams. So sekuphila your soul in dreams. That is why umphefumulo wakho ukwazi ukusuka uhambe komunye umphefumulo ufike ukhulume nawo. Bese umuntu yazi ngikuphuphile ukukhuluma nani because your soul bikade isukile yayokhuluma nale ya soul bese naphupha lo hlakaniphile lo wazi ukuthi alalele abese yakhumbula ukuthi yazi ngiphuphe ungitshela u1 no2 no3 wangitshela ukuthi kuzokwenzeka ukuthi nokuthi. Ngiphuphe ngikhuluma nawe ngikutshela inkinga zami, ngiphuphe ngikutshela ukuthi yazi nginenkinga nginamali ngilambile nani because that is your soul ingaphakathi lakho suke sesukile lahamba la kuleya ndawo. Ziningi izinto ezenzakala in dreams bantu baNkulunkulu. Njengamanje asekho isikhathi ukuthi silibele sithola lesi ukuthi abantu abakholelwa amaphupho. Asekho isikhathi ukuthi lesibheke ukuthi abantu abawalaleli kanjani because kuningi okwenzakalayo. There are many things in dreams. Ungatshela into eyenzeke
last time yenzeke eminyakeni edlule, so that uzokhumbula ngobani mhlawumbe izophinde yenzeke futhi. Ungatshelwa into ezokwenzeka kusasa lokho kusayo uzovuka uyenze ubone uthi yazi lento yenzekala ngathi ukuthi siphinde okwesibili because kade yenzeka in your dream, kade uyibona in your dream, because ikusasa vele suke selikhona but kusuke sekuwena kumele udecide ukuthi are you going to act upon it noma uzoqalekisa lingenzeki. In dreams kugcwele abathakathi, akuthakathe umuntu, akuthakathe ephushweni athi impilo yakhe ayonakala, awulahlekelwe imali nani nani, uphuphe wona uyadla, uphuphe unikezwe sibanibani ukuthi uyadla, uyajabula because usezuzile. Yabo ngale nkathi udla, ingale nkathi ethola i-authority ukuthi lento le afuna ukuthi akulwise ngayo bese iyenzeka nangempela. Uphuphe wenze njani? Uphuphe uyashawa, uyaladla. It's because kunomoya obumnyama osuke usebenza, usuke ukulwisa, usuke ukushaya, suke kunama spirits asuke khona around, whether it's satanist, whether it's wizards, whether it's ama-mermaids, zonke lezi zinto esezikhona, whether it's certain demons asuke eza kuwe ezokulwisa ngandlela zonke. Even ama-demon ayathunyelwa kufike sawo umntwana, kufike sawo ingane ngazuthi yafika uzoyigonotha noma izokhuluma nawe noma ifuna ukungena ngenkani noma ifuna ukukina. Kuningi okwenzakala in dreams bantu baNkulunkulu. And the most unfortunate part ukuthi sisiphile esikhathini lapho khona yonke into ithalalisa ingqondo zabantu, ithalalisa ukunaka kwabantu ukuthi abe careful ayibhekisise lento eyenzekalayo. So njengamanje whatever is happening emhlabeni wonke sekwenzela ukuthi abantu banganaki, bangaboki, babe ignorant, bazibe, bazele, balale, bakhathale, kwenzeke zonke lezo zinto lezo. Ukwanda kokubi kushwankathela ukwanda kokuhle. The more abantu bedla izinto ezizoba nembilisi, ezobadaka, uzodakalale, avuka angalikhumbule lo phupho. The more abantu bedla izinto ezingoma chemicals, izolala, alala ujaha, aphinde angalikhumbule lo phupho. The more abantu bengazihlambulule bedla izinto ezingcolile, udla izinto ezingcolile ngezindebe zakho izongcolisa your spirit, kuzokwenzeka izinto eziningi. And ngale video emfishane alomyalezo uNkulunkulu ade etshala kakhulu kimi when I was asking ukuthi inkosi yini engakhuluma ngayo namhlanje because kuhlezi kuningi. uNkulunkulu bese ngicacise kakhulu ngendaba yemoya yabafazi niyabayeni emaphushweni. Yabafazi niyabayeni emaphushweni. Bake bathi ngesikisi spiritual wives, spiritual husbands. In these days nje I've been receiving amaphupho amaningi regarding spiritual husbands. Because spiritually, if you are clean and cleansed, baningi abakubonayo, baningi abakulangazelela, baningi abakuthandayo. Fana noma umuhle physically, untombazane enhle ebukekayo ethandekayo, baningi abantu besilisa bazokufuna ngithi, baningi abantu besilisa bazofuna leli golide lakho, leli gugu lakho, bafuna ukuthi balale nawe. If ungowesilisa osulekile, baningi abantu besifazana abazokulangazelela ukuthi leli yabhungu, liyansizwa, loyamuntu, loyabhuti, loyamfana. Same as with spiritually. So if you are growing as spiritual ungumuntu okhulayo, qaphela azi ukuthi kunama spiritual beings akhona akulandelayo imimoya efuna ubugugu bakho because you are clean. The fact that uyazihlambulula wena, whether you are using amanzi emfula uzihlambulula ngawo, you are cleansed spiritually. The fact that uyazihlambulula you are using amanzi omfula, you are cleansed spiritually. The fact that uyazihlambulula wena uvume izono zakho each and every day, you are clean spiritually. That is where imimoya izokulandela. And ngeke ngifisa ukucacisa kakhulu, especially with my experiences. Noma ngeke ngicacise exactly ukuthi okay in this day I received this dream, ngabona leli phupho ngaliswa ngalendlela, but engacacisa ukuthi lezi zinto mazifika azifiki ngendlela yazo ngale mena le ezokwethusa izokusabisa because kusuke kuyisilwane thizeni, kusuke kuyidemoni, kusuke kumoya ongcolile ofuna ukuthi uzothola intuba ngawe emzimbeni wakho, uzolala nawe, uzokwenza whatever uyithandayo. So awuzofika kuwena uyisilwane esinamehla u8, awuzofika kuwena uyisilwane esihamba sithi, awuzofika kuwena unenzipho uzokulingeke. But in your dream uzothulele, uzobona icrush yakho, lo mfana lo muhle kade umbuka esikoleni, uzobona yena ekushele nivumelana, uzolala naye in your dream. You will have sex, uzokwenza ucansi ephushweni lakho. Kale nkathi wenza ucansi uya enjoying wena ubona lo bhudi lo Nkosi yami ngilele nawe ngaze ngajabula, uvuka umanzi ngisho kuba manzi. Lesisilwane kade sifikile, kade sikhona, kade silele nawe. Ungowesilisa uzobona le ntombazana ukuthi uya rich lena ave ngimhalela, ave ngimfisa, ave Nkosi yami ngisaba ngisho komshela.
And mase sifika lesi silwane lesi because siyakwazi lokho, siyayazi imdlizi, siyawazi ukulangazelela kwakho because ngenkathi usho ukuthi leya rage ngiyamfuna, so fika kuqala. Mase sifika kuqala lo ntombazane lo ezolala nawe, angeke aze afike eyisilwane esibomvu mhlawumbe embaleni esinamaqhuqhuva esisabekayo, ngeke. Uzosaba futhi uzonqaba futhi uzovuka uzokhuleka. But izofika iloya rich loyana akade umbonile lapha esikoleni. So fika iloya rich loyana omlangazelela umfisayo. Othi mombheka uthi inkosi yami nje uthi umbuka nje bese uyazindla bese ulala naye ngamehlo. So sofika isilo rich loyo. Ase sifika isilo rich bese ulala nayo, uvuka uthokozile, uzivuka umanzi umfana nanado shaya uzibulo, mhlawumbe uvuka your private party imile nani kwenzeka zonke lezi just because lento kade uyenza la. I remember this guy wake wathi before abe initiated into Satanism, waphupha elwa engasabashaya abantu, engasabashaya nenkemba, uthi mevuka umbhedo ugcwele igazi, waye initiate wayifaka wayiqeqesha ekuthenini angene nayo kulento le. So bantu baNkulunkulu siphila esikhathini lapho khona yonke imimoya iyazisebenzela ezenzela bonke umathanda. And the unfortunate part ukuthi le mimoya le masisilale nawe lala nawe kanye kabili ekuze ukuthi umnandi Nkosi yami ngeke qhubeka iyazishadisa nawe. The fact that abantu abazihlambulula bayivuma izono zabo awona umuntu one aqhubeka ahlale kanjalo, umuntu angazihlambulula, ulala ungagezile, ulala ungcolile, uphinde impahla, you are going to be dirty. And lo moya masusushade nawe uzohlala kuwena, uzothi uba nama relationships uhlezi uhlukana nabantu, uthi ujona nalo yamuntu ehlukane naye because lo moya usunomona ngawe. Yabo lo muntu esifazane lo eshade naye nonkosikazi wakho lo wakamoya, uzothi ushela amantombazane lapha ingane yabantu ingabi right. Abanye they go to an extent ukuthi le mimoya ize ibabulale. Why? Because you are busy nemimoya, you are busy sleeping with imimoya engayaziyo ebusuku. Uyitshela ukuthi ulala nje wena nalo yasisi nalo yabhudu, uyitshela ukuthi ulala nonkosikazi wakho for a matter of fact, uyitshela ukuthi ulala nomyeni wakho for a matter of fact, uyitshela ukuthi ulala nefiance yakho for a matter of fact. And another thing, if uNkulunkulu efuna ukuvula amehlo, efuna ukuthi ukhanyiseleke, engathumela ngisho omunye umuntu athi ngeze ngikuphuphile ushada kanje. In most cases kuyenzeka umshado kube ukuthi ubhizi ushada nayo le mimoya, ubushada Emaphushweni, wanganaka wena, wavuka iphupho usulikhohliwe. Bese makuphupha omunye umuntu ekutshela ukuthi ngikuphupha ushada nani, it's because kunemoya obhizi ushade nawe, ulala nawe nani. Kubalekile ukuthi sazi bantu baNkulunkulu siqaphele ukuthi le mimoya ayizi ngokuthi izodla ukudla kuphela, ayizi ngokuthi izoqeda imali yakho, ayizi ngokuthi izoshaya uthule enzweni emndenini, ayizi ngokuthi izosebenza ngayo yonke indlela ufuna ukulala nawe. Because yona imoya abantu baNkulunkulu mase understand imimoya impela, but ibuye ifuna ukuzifanisa nabantu, ifuna ukuzisondeza ekuthenini kanti kuba umuntu into enjani, ububa umuntu into kanjani, ububa umuntu ngale nkathi isitholile ukuthi kuba umuntu kanti kumnandi kanje, bese ithi kanti khona into ekuthiwa ucansi, kanti khona into emnandi kanje, kanti kuba bound nomuntu kumnandi kanje. The fact that unomona wena naso isilwane sinomona, the fact that unenhliziyo encane wena naso sinjalo, the fact that wena uyadinwa naso sinjalo, mawudiniwe uyashaya naso sinjalo, mawudiniwe ngambulala umuntu naso sinjalo, uyacasuka wena naso exactly, it has the same character as wena because now ungumoya. So le moya nayo iyathanda ukuza ukuthi kunjani ukuba semnyameni, kunjani ukuba sebudlelwaneni, kunjani ukushada, kunjani ukudla, kunjani ukuphila, kunjani ukuhleka, kunjani ukukhala. Iyathanda ukuyizwa yonke le mizwa but idinga ukuthi ingene kuwena kuqala. It's just like abantu bangaphandle, let's say usuke ezweni laseMalawi, ukuze athole citizenship yangala ngoba uyathanda ukuhlala ngala, uzodinga ukuthi abe bound qala nomuntu othizeni, ashade naye, kuzomela ukuthi ashade ne-South African qala. Bese eshade ne-South African uzokwazi ukuthi athole citizenship naye sezobiza ukuthi uyi-South African. Yes, uyi-Malawian, uyi-Zimbabwean, Mozambican, but ngenxa ukuthi useshade ne-South African usengakwazi ukuthi akwenze konke okwalapha e-South Africa. Nemimoya-ke kanjalo ihamba emoyeni, ihamba emkhathini, ihamba zonke izindawo, but ngenxa ukuthi isishade nawe, ilala nawe, isithandekile, yazi yahlala kuwena, isizofila ukuthi kunjani kuba umuntu, isizoyithola-ke nje yonke into eyifunayo ngendlela ethanda ngayo nangendlela efisa ngayo. So these days uNkulunkulu ngokumbonisa these dreams, in your dream imimoya mekulandela umuntu kaNkulunkulu, sithunywa sikaNkulunkulu esikhulayo, sikhula kwezikamoya esiyihlambulula esenze yonke intando kaNkulunkulu, mayikulandela angeke uzubona umuntu oyedwa,
ungabona ngisho umfana ohlepha okade ofunda nayo esondela kuwena mhlawumbe efuna ukuthi akuqabule ngenkani, efuna ukuthi akubambe, efuna ukudonsa, efuna ukuhaga ngenkani. Ungabona ngisho umfana umkhonzile ukuthi yazi lo sihlezi sixoxela naye, sixoxa nje indaba esile, ungabona ngisho yena. And in most cases ungambona creature, I've seen that in dreams, umbona creature emude, sixake ukuthi kwenzakalani, how come lo muntu emude kangaka? It's because isilwane, akusiyena umuntu wangampela, akusiyena umuntu onormal. Inzalo ye-Nephilim, inzalo yalezi zingelosi lezana eziwu-200. You will see many things ngokwehlukahlukana kwazo. You will see different things, different characters, different izinto ongazithandi, ongazazi, ongafisi ukuzibona kahle kahle. Ngoba le mimoya izosebenza, izobusa. Ungabona ngisho umfundisi wasenkonzweni, because le mimoya izama ngayo yonke indlela ukuthi at least khona ungeke uzunake. Because uthi umfundisi ayengekaza ngelizulu ukuthi bese uyavuma, bese yakubamba, bese yakuqinisa. Ungabona umfundisi wakho athi ezama ngisho ukuphenxa isikede, bese wena uyavuma utshela unake, kanti cha kusayimimoya esazama indlela ukuthi ifinyelele kuwena. Ungabona ngisho umntwana omncane uthi hayi ingane le ngengenzela ukuthi kusawumoya uzifihlile, uzama indlela nentubo ukuthi ufinyelele kuwena. Ungabona ngisho into esinakho, into engeke uzinakeke umakhelwane wakho uthi hayi wena akasoze, because wena engqondweni yakho in that dream uzothatha ngokuthi hayi umakhelwane, kanti cha kusetshenziswa isithombe sika makhelwane so that wena ungeke uzunake, because wena nomakhelwane nine relationship yokuthembana. Kusetshenziswa ubaba wakho because ngeke uzunake, uzoyitshela ukuthi ubaba makasoze angithinta mina, soze anginukubeza, because nobaba wakho uyamthanda, uyamthemba futhi uyamhlonipha, uyazi ukuthi akasoze akwenza lento, kanti umoya uthathe isithombe sika baba wakho ofinyelele ephushweni lakho khona uzokwazi ukuthi uvume yonke into akufuna ukuthi efinyelele kuwena. Uzothatha isithombe salo thisha wakhe esikoleni, yafuna ukubamba ngenkani, uzosiphophisa esikoleni, uthisha ngazi ufuna uthi sihambele office aqeda aqindezela kubambele lapho, ufuna ukudlongola, ufuna ukuphenya isikede, ufuna ukwenza, izokwenzeka in your dream leyo nto leyo. So ngaleso sikhathi kumele uqaphele, kumele uwazi, kumele ukwazi ukuthi uqalekise konke lokho ume uqinile. Yikho kumelekile abantu baNkulunkulu ukuthi sihlezi simile, siqinile, sihlezi sikhuleka, uhlezi uzihlambulula, uhlezi uzila ukudla makuthi kumele kube njalo. Uzihlambulula zonke izono zakho, uzivume ngaso sonke isikhathi ukuthi sengibhedile, senguphulile futhi umthetho wakho, sengiqambile amanga, sengihlebile, sengiphingile, sengikwenze konke futhi uqale phansi ukuthi Nkosi ngizibuyisela kuwe. Each and every day uyageza 2 times a day, geza ekuseni, geza ntambama, ungalinge waphinda izimpahla ezingcolile. Ungalinga wathi uhambile waye edolobheni ugqoke lezo zimpahla bese uyabuya ulala nazo, uzolala nemoya. Ungalinge nangelodwa langa walenza lelo phutha. Ungalinga wathi kade uhambile wabuya ekhaya usuyabamba usuyathatha amabhodi ungazigezanga izandla zakho, ufaka emimoya le kade uyibambile emateksini, kade uvula izicapha uzivala, kade uthinta izimali ezahlukahlukene. Everything must be cleansed, even imali mele ihlanjulule. Imali kade uyithole kuphi? Eteksini bakunikeza ushintsho, ufike ekhaya uyihlambulule, uyifafaze ngamanzi uthi ngegama lika Jesu. Ikrosa yakho ukudla okuthengayo ufafaze ngegama lika Jesu, ukukhulekela ukubeka izandla, because miningi imimoya ethe chithisa kayisabalele emhlabeni wonke, iyazenzela ukungcola kuyona yonke indawo. Actually there's this law yabathakathi, but it's a law of contagion, ukuthi everything ukungcola umoya usukukhona uyafinyelela lapho, because there is dirt yawo, unensila yawo. So masiqaphele imimoya yabafazi neyabayeni ehlasela Emaphushweni. Uzozama ngayo yonke indlela ukuthi ufinyelele kuwena, khona uzokuthinta, khona uzolala nawe, khona uzovuma. Uthi mawuqabula uzoqabula ephushweni. Yes, uzokwenza lezi zinto ezenzakala physical ziyenzeka na spiritually, because singama spiritual beings abantu baNkulunkulu kahle kahle. Uzoqabula ephushweni, uzokubamba ephushweni, uzohaga ephushweni, uzocindezela ephushweni, uzokhumula ephushweni, uzolala nawe ephushweni. And leyo nto izobe yenzeka, ukulala kwakho na ingcolisa wena spiritually, ingcolisa wena kwezikamoya, ingcolisa wena eqapheleni ekwazini nasekwenzeni intando kaNkulunkulu. Qaphela engangcoliswa imimoya abantu baNkulunkulu. Qaphela engangcoliswa imimoya yobumnyama eyabafazi yabayeni ehlezi ihlalela ukuthi ingcolise ngaso sonke isikhathi. Ehlezi ihlalela ukuthi yenza amanyala, yenza ububi, yenzela ukuthi abantu bengamlaleli uJehova, because uma ngabe ungcolile, umoya ongcwele uhlala ngcwele khona. Umoya ongcwele awukhulumi nomuntu ongcolile. That is why kumele uyihlambulule enyameni.
igumbi lakho lihlezi njalo liyithempeli elilindile lilungele ukuthi umoya kaNkulunkulu uzohlala kuwena. Bese uyazihlambulula spiritual, khona izindlebe zakho zohlezi zilungele ukuthi zilalele izwi kaNkulunkulu. Amehlo akho ahlambuluka ahlalela ukuthi njalo abhekelele konke uJehova athi kubonise kona, bese kusize ngaso sonke isikhathi. Izandla zakho zihlale njalo zicleanse ngaso sonke isikhathi ekuthenini wenze intando kaNkulunkulu, ufezekise uphelelise icebo lakhe ngaso sonke isikhathi. You need to be cleansed. Kumele uzihlambulule. So thini-ke ayibhalwanga yonke le nto eBhayibhelini. Ukhona nje umoya weqiniso ozosifundisa yonke le nto leyo. Ukhona nje umoya weqiniso osiqondisayo. Ukhona nje umoya weqiniso ongathatheli kokwakhe but othathela kwaNkulunkulu. Ukhona nje umoya weqiniso okwazi ukuthi ubuso uphuphile walikhohle iphupho lakho wavuka ekseni wathi Nkosi sacela ungikhumbuze ukuthi yini le kade ngiyibona kwesibonakaliso. Umoya weqiniso olanda yonke into ekade yenzeka ebese kunibuyisela imemory yakho. That is why in most cases izinto makade yenzeke ephushweni mhlawumbe usuyayihambela nje emini usuphile impilo yakho bese yenzeka lento usuyakhumbula hayi yazi lento ngiye ngayibona, yazi lento ngathi siphindwe kwesibili, yazi kahle lento ngathi khona leyo kuyenze. It's because ila umoya kaNkulunkulu usukhuluma nawe ukuthi no kade ngikubona, kade uNkulunkulu ekubonisile last night, kade uNkulunkulu ekutshengisile vele manje sekuyenzeka. Iwona ukutshelayo, iwona ukuqwashisayo, iwona okuqondisayo ukuthi nako sekunjalo. So sizothini ngoba kubhaliwe eBhayibhelini, ngoba uJoel akakhulumanga ngakho, uAmos akakhulumanga ngakho, enhlezi ngi-emphasize abantu baNkulunkulu. eBhayibhelini it's all about izithunya zikaNkulunkulu ezihambe ijourney noNkulunkulu, ezihambe indlela nendima noNkulunkulu. Just like kade ngibeka isibonelo sokuthi kufana nogogo mezoxoxa indaba, axoxa inganekwane. Angeke uzuyikhumbule zonke ngithi but lo munye uzokhumbula ingxenye, nomunye akhumbule ingxenye, nomunye akhumbule lokho athi mina ngivezele lokho, mina ngibulele lokho, mina ngibulele lokho. Mina ngi-understand lokho, mina ngi-understand lokho, mina ngi-understand lokho. Ebese lo oku-understandile lokho bese bhala ngakho. Athi uNkulunkulu kanje, uNkulunkulu kanje. Lo othunywe lokho abhale ngakho. For an example, uBaba Mose wayithunye umthetho. Inhloso yakhe ukuthi aveze umthetho ngaphela ngoNkulunkulu ewuletha lapha emhlabeni. Kwase kubhala ukuthi ngampela umthetho wafika entabeni yaseHorobha ufika ngoBaba Mose. That is why kuthi umthetho kaMose kaNkulunkulu. Kuba ubabani? Sorry, ubaba Eliya. Eliya wayezoveza ulaka laNkulunkulu lapha emhlabeni eze imisa imvula 3 years. Wayezoveza ulaka kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyayenza into athanda ukuyenza. uNkulunkulu uyakwenza afuna ukwenza ngesikhathi afuna ukwenza ngaso. Bese kuba bona bonke abaprophets oJoel, oMalaki, oHagayi, oZakhariya babezoletha umyalezo oIsaiah bethi liyeza usuku laJehova, liyeza usuku lesigayegaya, liyeza usuku losizi. Izithunywa zonke zilethe umyalezo kaNkulunkulu ukuthi ayibo kuyeza, ayibo uyeza. oJeremiya beprofetha ngezinto ezingakenzeki namhlanje. oHezekiya wayezoveza ukuthi uNkulunkulu uyawavusa amathambo noma esefile. Bonke bezoveza uthando kaNkulunkulu. Bonke bezoveza ukuthi uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu kangakanani, wenza izinto ezimangalisa kangakanani, wenza izinto ezingacabangeki kangakanani, wenza izinto ezimese. Bezoveza konke ukuthi liyeza usuku losizi. Bakhuluma uAmos ukuthi hayibo liyeza isikhathi sendlala yezwa uNkulunkulu. And siyasibona njengamanje abantu abasafuni ukuya enkonzweni, abasafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Isona isikhathi sendlala. And siyofika nangempela lapho khona abantu bazobe busy namafoni, bazobe busy no TV, bazobe busy nalento le 3D le implement esifaka. Asekho isikhathi sikaNkulunkulu, abasenaso abantu. And ngaleyo ndlela uNkulunkulu ngeze libele iveza kubantu, libele iveza uzozabayeke. Bese kuba indlala ngempela ke, bese beyakhala ngempela ke, khala isimaye baye. Siyeza isikhathi sendlala lezi kaNkulunkulu. oJoel bacacisa. Sorry, it's Amos. No. Le ncwadi le is it Joel or Amos? Sorry, ngixolele kakhulu ingqondo yami nje. Is it umprofeti uHosea ezoveza ezosho ukuthi abantu bami babhujiswa yini kahle. Wasicacisela ukuthi the reason why kubhujwa kanje emhlabeni ingenxa ukuthi abantu baswele ulwazi. Kodwa futhi waphinde wacacisa ngokucacile ukuthi beze beswele ulwazi yiba balahlile ulwazi. Ngaleyo ndlela uJehova uyobalahla nabo bona nabantwana babo because ibona abalahlile ulwazi lukhona luthe chithisa kangaka. Ngoba uJehova unika into eyifunayo, ongayifuna akakunikezi. Akaforce umuntu akakunikezi ngenkani.
kwafika uKristu ezoletha okukhulu okuyifa lasekhaya ezulwini, ukuthi ngoba nizalelwe esonweni, yes it's fine, kubonile ukhokho, bona abadala, bona bonke, but nali ithuba lokuthi ukwazi ukuthi uthole ukuphila okuphakade, ukwazi ukuthi uthole ukudonswa, wazi ukuthi kahle kahle ukona kwakho uqale ngezinto zakho, uqala la emhlinzweni yakho, uqala la ngengaphakathi lakho, usuwonile usuqedile. That is why namhlanje ukwazi ukuthi if uzinhle ngomuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, ebese imimoya ikwazi ukuthi ifinyelele kuwena, bese iyaqhubeka ke ilale nawe, because vele into oyifuna into oyilangazelayo, hlezi ucabanga ucansi wena. Bese sekuvezile konke lokho, izithunya zakhe zonke ngokulandelana kwazo zaveza uthando lakhe. uJohane umpostoli waveza uthando laNkulunkulu ukuthi bazalwane ethandanani. Petro beveza wonke amaqiniso ukuthi hayibo sobafika behle kusula ezikhathini zokugcina, bethi siphi isithembiso sakhe, sithi ulibele ngathi uNkulunkulu, kanti cha akalibele kodwa uyasibekezelela. Qhamuke zonke izithunya zaNkulunkulu oJakobe ukuthi lelelani la nina abantu, uma ugcina umthetho kuhamba nezenzo, ukukholwa kwakho kuhamba nezenzo. Uma ungawugcina umthetho noma ugcina owodwa noma kukhona kodwa uphulayo, ufana nokuthi usiyiphule yonke. oJohane basho ukuthi babhadiswane ngoba umbuso wezulu ususondele. Balekile ukubhabhadisa uJohane welethe uJohane umbhabhadisi. Nkathi ebuza lapha kuJohane 3 Nicodemus ukuthi ngenze njani ukubona umbuso wezulu, wathi kuzomela ukuthi uzalwe kabusha. Wathi kanjani ukubona isizwe samama? Wathi cha, ngamanzi nangomoya, ngamanzi nangomoya. So ngamanzi ngale nkathi ebhabhadisa uJohane ebhabhadisa eJordan, because into ebalekile. So bonke baveza zonke izinto ezibalekile ngoNkulunkulu. So uzothini ke? Ngoba lo yakakhulumanga ngalo yaka nalo yakakhulumanga ngalo yakhe, shutha akukho. Alisekho ngithi iBhayibheli ezobhala nje kamanje, but kukhona ini izincwadi. Bafika bonke abaprofeti oIsaiah Shembe, bafike nabaveza indlela uNkulunkulu abahambe nayo ngejeni yabo, bewalka besuka lapha beya noma ngoba ngezinyawo amakhilometer ngamakhilometer, more than, I think it's more than 300 kilometers ukuya kaNongoma usuka khona lapha eThekwini. Behamba isikhathi eside ngejeni noNkulunkulu, beveza ukuthi ngaphela uNkulunkulu uyakwazi ukuthi athwale namathumbu umzimba wakho noma uthathe, bese wenza yonke into yalezo uNkulunkulu. Befika bezila bonke ngokwehlukahlukana babo, befika ngezinto ezahlukahlukene. And njengamanje siphila esikhathini sokugcina, noTimothy bafika basho ukuthi kuzoba nabadukisi bekhathi sokugcina, kuzoba khona abangalaleli, kuzoba khona abangahloniphi abazali, kuzoba khona abazithanda bona abazigabisayo, abathanda imali ukudlula ukuthanda yonke into. Kuzoba khona zonke lezi zinto ezinhle siyazibona zikhona nempela abantu bakaNkulunkulu. Now ngoba ke sekho ke umuntu ongabhala iBhayibheli, akusekho, sekhona umduduzi manje umoya weqiniso. Ngoba manje senisebenzisa amafoni angithi, senisebenzisa uFacebook, Instagram, TikTok, senisebenzisa uYouTube, zonke lezi ndawo. Iyona ke indawo ke neplatform uNkulunkulu athathe wabeka izithunya zakho ukuthi asisebenze kuyona. That is why obrother Enigma njengamanje beduma kona yonke indawo ngokusabalalisa amavideo ko-YouTube nakobanibani ukuthi nale iqiniso kaNkulunkulu ngomoya weqiniso ofundisa konke, usiyalezo sitshela ukuthi kahle kahle kwenzeka ukuthi. Njengamanje sesiyatshela ukuthi amadimoni enze u1 no2 no3, uzothini? Uzothi ukukholwa lokho akubhalwanga eBhayibhelini, uNkulunkulu akayishongo leyo nto. Into eyenzeka manje because isithe silibele sihlela izinto kancane kancane, silibele sikhulisa, silibele upgrade, silibele sandisa, kulibele kwenzeka izinto ezahlukahlukene. Amamemedi njengamanje ayaphuma ayaziphindiselela inzalo leyana nefilm, bayaphuma bayaziphindiselela, bayaphuma bayazi ukuthi banesikhathi esincane. Amadimoni ayaziphindiselela, alwa nabantu. Uzothini? Ngoba kubhaliwe eBhayibhelini. Iwona umoya kaNkulunkulu osifundisa kona manje, because iyona into eyenzekalayo njengamanje. Ukuthi okwenzeka izolo akusho ukuthi ngeke kuze kwenzeke namhlanje, ukuthi hayi kwenzekanga ngalela langa. Yonke into ishuthi kumele kugcine ngaloko kwenzeka ngalela langa kuphela. What about ushintsho? Because singabantu siyaguquguqwa ngithi. Awuzohlezi udla ukudla kodwa njengayizolo. Izolo udlile uphuthu, wadla nemfino. Akusho ukuthi namhlanje uzodla uphuthu nemfino ngithi, but namhlanje uzodla uphuthu nobhontshisi. So umoya kaNkulunkulu uzokutshela ukuthi kusasa kuzodla uphuthu nemfino. Uzothi wena ngeke ngize kukhole lokho ngoba nakho izolo ukudla uphuthu nobhontshisi. We just need to grab whatever umoya kaNkulunkulu usifundisa kona, usitshengise ngoba uliyaleza thina, uxwayisa thina, usiza thina, ululeka thina, usiza thina ukuthi kutshele ukuthi yabo lezo zinkopho zifakayo azamadimoni, amadimoni angale kwethuna. Mase seyifuna into zawo azokukhipha ngisho ihlo lelo bholo lithanda kakhulu kahle kahle kugingqa amakhanda abantu ngale kwethuna, because into ezikhona izinto ezaziwayo lezi. That is why incwadi kaLuka, isicebi noLazaro
Sasisho isicebo sithi ngiyacela sicela ngiyele kwihlobo zami kumndeni wami niyobatshela abantu ukuthi kwenzakalani. And njengamanje uKristu uyaphendula uyakwenza ngempela lokho. Uyaphendula ngezithunya zakhe ngezisebenzi zakhe ezizosho wonke amaqiniso and then abantu bazothatha bengakukholwa konke lokho. Imimoya yobungcingili ikhona and basafarisha abantu ngale kwethuna. Imimoya yonke yama makeup yo skin surgery yezinwele ama braids izinyoka zenke lezi zinto umoya ometuse imoya yonke ngokwehlukahlukana amademon akhona abantu baNkulunkulu abusa ngayo yonke indlela ubucwebe bracelets ama ring ama necklaces zonke lezi zinto ibhluke uqobo lwako yonke lento imimoya yazibusela imoya ezangoma imimoya obumnyama amandiki amandawe imoya izindlondlo ezimanzini sabona indlondlo yamanzi nani kwaduma kwa trend because izinto nina nithanda ukuthi zitrend abantu baNkulunkulu kanti kusuke kunogcopho kusuke kuna something ngale kusuke kunomoya oyinkinga obumnyama. Mina ngimoya yazibusela but ngalomyalezo bengifisa ukucacisa kakhulu ngale mimoya le edlengulana emaphushweni unganaki utshela ukuthi ama relationship wakho naye abheda nani kanti ubhizi ushadile. Nayo into ebalekile isisombululo what's the solution because asikwazi ukuthi singabeka inkinga sindlala etafuleni bese singasibeka isisombululo. Isisombululo abantu baNkulunkulu ukuthi abantu bazihlambulule wena physically na spiritually. Uzihlambulula kanjani physically? It's simple as ukugeza. It's simple as ukugeza ngamanzi asemfuleni. It's simple as ukugeza ngamanzi emvula nje minethanga kwaqongelela uzigezele ngawo clean amtoti awana ama chemical awana fluoride awana jig awana lutho amtoti avela ekhaya izolweni. Bese uzihlambululile ebese uhlambulula izimpahla zakho never wear into uyiphinde ukuthi usugezile uphinde ubuyisele yona futhi ingcolile uhlambulula izimpahla zakho. Bese uvuma izono zakho yabo imithetho yeshumi Exodus 20 read yonke le mithetho if ubona ukuthi khona ophulayo nophulile nowenze because abantu imithetho bayiphula bayazi bayiphula bayibona baphula benza wazi kahle ukuthi lento oyenzile wrong bese uvuma izono zakho ukuthi inkosi ngiyaxolisa ucela inkosi ukuthi khanyisele emaphushweni izinto ezenzakalayo uzikhumbule uzazi and then uNkulunkulu uzokwembulela uzokwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi lokho kwenzekile ephushweni ngeke bese uyavuka ekseni mangabe uphuphile noma ukuthi iphuphi yalikhumbula noma ukukhumbule liqale kisi uthi nanoma yini eyenzekile ngiyayiqalekisa ngegama lika Jesu ingabe nasabela ingabe nakufezeka ngisho kuthiwa isiphi isibopho kuboshwe ngomzimba wami kuboshwe ngami emphefumulweni wami enyama mangabe nasabela moya yonke ethakathayo moya yonke sema yemimoya ngokwehlukahlukana kwayo ngiyayiqalekisa Nkosi ngicela ungilwele ngalendlela umoya kaNkulunkulu uzolibela ukulandelela uzolibela ukusiza uzolibela ukukhalima uzolibela usondela kuwe uzolibela ufuna ukuthi usizakale bese uyakwazi ukuthi uhlambulule kuyona yonke lento because lokungcola lokho kuyangcolisa and kulimaza wena and ukwenza ukuthi uNkulunkulu angabe seduzane nawe kwenza ukuthi ingqondo yakho ingaswanguluki kwenza ukuthi impilo yakho ibe likhuni impilo yakho ibe nzima. Yes uyafisa ukuba nomuntu wesifazane but bonke uyahlukana nabo uyafisa ukuba umuntu wesilisa but kodwa bonke uyahlukana nabo awunaka uvuka ekseni usungqono uvuka ekseni unjanjani iyangcolisa lento ikwenza unengeke most especially phambi kaNkulunkulu because uNkulunkulu ngumoya abantu baNkulunkulu. Imagine uzonengeka kuNkulunkulu umdalo wezinomhlaba imagine uzonengeka ngenkosini into ebuhlungu kangaka. Kumele sihle sibahle enkosini ngaso sonke isikhathi siba bahle ngokugcina umthetho siba bahle ngokwenza intando yakhe siba bahle ngokuhlala ebukhuleni bakhe siba bahle ngokwenza konke ukuthandeka enkosini. Inkosi nje ibe nani busisi kakhulu niqaphele imoya yabafazi neyabayeni bakamoya ngoba iyalwa iyahlasela iyangcolisa so ilwa ngayo yonke indlela. Ungazitshela ukuthi ngibone nje umfanyana nani bengithinta bengihaka bengiqabula bengijola ephushweni bujola nedemoni sithando bujola nomoya omubi ongcolile bujola nobusathane bujola nento ongeke uthande mase kuthi uyibona uqobo lwayo ukuthi kanti lento nje bulele nedemoni elingcolisayo lingcolise kwezikamoya because ucansi liyangcolisa lulodwa physically how much more ucansi ke ephushweni lingcolisa spiritually. So bantu baNkulunkulu masiqaphele masazi ukuthi uJehova umdali wezomhlaba usithandile namhlanje uholelele ekuthenini dlulise lo myalezo so ngisho kuthi uphupha bani umuntu wesifazane umuntu wesilisa umfana omaziyo wakamakhelwane umfana sekwajola naye ex yakho icrush yakho ubaba kamakhelwane lo yababa lo ukhonzile hleze kunika ulift akusiyena uthunje isombe sakhe umoya thizeni demoni umuntu wesilisa
uyitshela ukuthi ingane yamakhelwane le enhle Nkosi yami ave ilungile ayisoze nje Nkosi yami ngalala nayo ngumama wamakhelwane ave ngikhonzela ave ngithanda uhleze engisiza umama umfundisi usibani bani kusuke ukuthunjwa kuzama indlela ukuthi wena ungcoliseke indlela nathizeni unqaba ilwa ngoNkulunkulu because lo moya uyakungcolisa ukwenza unengeke uthunjwe nje isithombe sakhe khona wena ungeke uzunake khona ungeke uzubona Nkosi nje benani besisa khona inhlezi nazo uNkulunkulu uyasizonda isona uNkulunkulu uyabuthanda bongcwele ezinye inkundla zokuxhumana khona uTikTok uLithemba Facebook Lithemba Mzobe la khona imibhalo kube khona nama video 10-minute clips bese kuba khona uInstagram uLithemba Wendy Mzobe Nkosi ngiqinise inibusise nihlale njalo mbele ukukhuluma uNkulunkulu nenza intando yakhe khona nizosizakala ngoba kusizwa thina lapha emhlabeni uyalwa thina qondisa thina bese siphelelisa icebo lakhe ngaso sonke isikhathi Inkosi benani ngidlulisele umyalezo nakwabanye bathola ukuphulukisa kuze phakathi amen